Uziphatha kanjani wena? Yini inkinga yakho? Ulele ngalesikhathi. Intombazane iyalala emini. Kuze kushaye lesikhathi ulele. Hawu ma, usungazongithela ngamanzi pho. Landela ubaba wakho. Uzonjani hayi angifuni to hell ngocolo lakho yabuza ukuthi ngithini. To hell ngocolo lakho. Ngisho noma ungalandela ubaba wakho. Ntombi ngoba Uphila lokhu na? Lo mchamo uzochitha wena lo mchamo noma uchithwa yimina yini? Ma, akwena wami umchamo, bekungekho mchamo ekameleni lami. Vele wone wakho. Bongekho ekamereni lakho vele usekamereni likaMandisa. Wena uma uhlila kanjani? Letha leyo mali wena. Lethe. Ngiyabona. Sibuya nomkhwezeli. Ngidlalile ngengane yabantu Nkosi yami. Sengiyakubona ukubaluleka kukantombi kuyimanje. Ngaze ngadlala ngengane yabantu Nkosi yami. Ubani? Mina ngikhalela untombi. Never. Konke lokho ebengikwenza kumfanele, uyakudeserve. Baba, ngiyabonga. Usigcinile isithembiso sakho owasenza usaphila ukuthi uyongivikela. Ungivikele baba nanoma usungale kwethuna. Ulenzile iqiniso baba. Ngiyabonga. Yewena Mandisa silima sengane. Awena isilima sengane Mandisa yini ubunja kodwa? Sekuphele nje inyanga yonke awufoni awusho lutho unyamalele awuveli nje nala ekhaya. Isilima sengane yazweni. Awuntombi ngane ngaze ngajabula ukukubona kusho okukhulu yazi ukuthi usivakashele. Hey! Hayibo, Sondiwe Dlamini. Uwena lo. Uwena osujabulela ukubona mina kwakho. Osujabulela ukubona isiqalekiso emzini wakho. Hayi, impilo injalo ke sisi. Thatha semsamo, limphonse emnyango. Thatha semnyango, limphonse emsamo. Sky is the limit sisi. Buka nje ukuthi la uhlala khona kunjani. Mina angikwazi ukuthi ngikuklinele. Uzele ukuzongikhwenza la. Uzele kona ukuzongiyisa. Wentombi ngicela ungiphumele ngomnyango ongene ngawo. Hayi, hayi Zondiwe. Hayi, kubalulekile ukuthi ufunde ukuzehlisa. Uvume amaphutha akho ukuthi impilo ikuhlulile sisi. Izandla ziyagezana, kumele ufunde ukwazi abantu. Izandla ziyagezana, sky is the limit. Kusa Zondiwe. Futhi yazini, ithi ngihambe. I have a business to run and money to spend. Sale kahle. Hamba nja, angikuncenga kunandaba nawe. Hamba bayokuphutha phambili. Umvundla uzowunqanda phambili. Anginandaba nema hamba uyofa nemali zakho. Kancane nawe sithi siya understand anginike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi ntombazane thandile ithemba lami we ziningi izinto ezingakhetha kuwe kuyimanje wena wedwa ngingakekho. Yabona-ke uma ecabanga ukuthi ngiwile uhambe wrong. Ngizomprova wrong kimi. Nguzondiwe kayi-one kabili esithombeni. Angizugcina ngokudla ipapa kanje netiye. Hayi soze. Soze ngiyala ngami. Sanibonani. Yebo mama. Ngiyacabanga ukuthi niyazibuza ukuthi why nginibizile namhlanje. Kanti futhi ngiyazi abanye benu bazibuza imibuzo. Ebekade ngithanda ukuthi nikwazi ukuthi sekuyimina manje ophethe lana. So obekade eyimanager uzoqhubeka abe yimanager. Omunye nomunye obekade azi ukuthi okay mina ngisebenzela omunye nomunye uzobuyela emsebenzini wakhe njengoba bekuphepha. Sawubona ngane yami. Yebo mama. Kunjani? Ngicela ukubuza ukuthi ishiywa kuphi CV? Oh, ashiwa kimbanga bese ngiwayisa kumanager. Oh, bengeke ngikwazi ukuthi ngiyinikeze imanager esandleni. Hayi ngoba ngikudelela ngane yami, ngoba ngifuna ukukhuluma naye. Cha mama, lokho ngeke kwenzeka namuhla ngoba umatasatasa Uma ungenzela umusa, uthathe nanto yami i-CV, ngizokunikeza u-1000 rand. Uyazi nawe ukuthi ishiya uboya uma icusha efumbeni. Ngiyakwazi lokho mama futhi ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngizokwenza njengoba ngihlezi ngenza, bakubiza uma bengibiza uhambe kahle. Ngiyabonga ngane yami. Ungidalele yona le nhlupheko igcwele la endlini yami. Ngoba phela manje kunini ngihambisa ama-CV. Sengiwafake kuzo zonke indawo egcwele la. Kodwa lutho ukubizwa. Sawubona ngane yami. Ngifoneliwe lana kwathiwa nize ku-interview nayo i-ID yami. Yebo sisi, interview ikhona namhlanje. Ngahlala phansi ibhosi izontsho ukuthi uzokhona. Oh. Awungitshele ngane yami, wenze njengoba besikhulumile, ngizokwazi ukukunikeza into yakho. Cha ma, ngenze njengoba bengishilo ukuthi ama-CV ngizowahambisa bakubize uma bengibiza. Okay, kulungile ke. Bathi manje ngizongena emnyango uma kanje. Ngiyabonga ngane yami. Ngena khona la. Yebo, ngena. Ntombi. Nguwena lo? Hayi, umhlaba uround ngempela, umhlaba mncane. Ngize ngiyothela wena. Hlala phansi, Zondiwe Dlamini. Ntombi ndodakazi yami. Ngiyaxolisa ngakho konke engikwenzile kuwe. Ngihlala ngizisola mihla namalanga. Impilo njena sisi. Nganguncenga kanje, ngifuna nje uthando kuphela. Wena ungithela ngomchamo, soze ngalikhohlwa lelo suku. Kusakusa. Lithathwa semsamo, limphonse emnyango. Lithathwa semnyango, limphonse emsamo. Sukuma. Angiyena usathane njengawe. Ngiyakuxolela. Nomsebenzi ngiyakunikeza futhi. Ngiyabonga ngane yami. Ngiyabonga mntanami. uNkulunkulu akubusise ngakho konke kulokhu. Lalela ke. Uzoqala ngale mathoyilethi ukline khona. Maqeda lapho ukorobhe la phansi. Bese usule wonke la matafula la. Siyezwana ngithi. Ngizokwenza njalo nakanjani sisi, ngiyakuthembisa. Lalela ke, mina ngisahamba ngema meetingini manje. Mangibuye yonke into engithe uyenze ukuyenzile. Akuwena ungihlomile i-CV yakho wena bathi ufuna umsebenzi. Abakunge wena ongitshela ukuthi yena uzokwenza noma ngabe yini. Futhi wena usangidelela wena. Khala sami isicathulo la uzozwa mina. Akungene lokho la ekhanda leli lakho wena. Awu ngiyaxolisa ngane yami. Bese ngabe sengithi ngiphumule kancane nje sengiyabuyela emsebenzini. Ngiyabona kodwa ukuthi uyakhokhisa kuko konke engikwenze kona. Ngicela ungixolele bandla. Ngiyabona ukuthi uyakhokhisa kuko konke engikwenzile. Ngicela ungixolele. Kodwa ngizokwamukela isimo. Konke ozokwenza kimina. Ngizokwamukela ukukhombisa ukuthi ngiyalufuna uxolo lwakho. Ngicela ungixolele ngiyaxolisa. Ebo, to hell, to hell ngoxolo lwakho. Yazi ukuthi ngithini? Ayikho right into eyenzayo sisi Ntombi. Sisi kanjani? Ngicela uhlale phansi manje. Kwenze njani sisi? Khuluma nami. Yabona lo mama lo engimfonelile, Zandile. Lo mama, Zandile, bekade uyi-step mother sami. Zandile, lo mama ubekade engihlukumeza. Ungizwisile ubuhlungu, Zandile, ubekade ngishaya. Engiwashisa iy'ngubo zabo nomntanakhe. Engiwashiswe ngisho amaphenti, Zandile. Zandile, engishaya, Zandile, engithele ngomchamo, Zandile. Ngiyayizwa pain yakho ukuthi isuka kuphi. Ngiyaxolisa ngalokho. Kodwa sisi, kubalulekile ukuxolela. Udlulise konke lokhu akwenze kona. Kumele ukuthi akushintshe uwena. Aphendule inhliziyo yakho. And ifane yakhe bengekasathane sisi. Uma umxolela sisi, usuke wenzela wena. Hayi yena. Yena unembeza wakhe uzodila naye. Xola sisi. Ngiyazi kubuhlungu kodwa xola sisi. Wonke umuntu uyadeserve ithuba lesibili. Ungazi nawe uyisilwane njengaye. Xola sisi. Ngiyabonga, Zandile. Ngiyasola ngale nto engiyenze kuye, Zandile. Ngasola kakhulu. Xola sisi, xola. Ngidlulise konke. Sisi awuzilungise-ke ngimbize ngithini. Ngimbize yini? Cha, ngiyabonga, Zandile. Ngizoya mina ke. Ngiyabonga sisi, thandiseke. Awu, kodwa mama, zibuhlungu izinto obekade ungenza zona. Nangendlela obungiphethe ngayo mama. Ngaze ngaba yile silwane engiyiso manje, mama. Ngiyazwisisa ngane yami kukho konke lokho okwenzayo. Ngizokwamukela konke uzokwenza kimina. Ngicela ngiyabonga kakhulu. Ayikho inkinga ma. Ngicela siqale kabusha. You deserve second chance. Yazini ma. Ngicela bese ntambama uza kwami iyo usizodla isidlo sakusile. Uzolala kwami ma. Ngiyabonga mntanami. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Awu kodwa bantu. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga. Ngena. Hayibo. Kwangithemba nje mami. Unomuzi ongaka kanti. Hayibo ma. Phela ukhumbula uma ngakithi umuzi wakho awushiya kuzenzele. Lo muzi lo maseloku nje ngiwuthandile. Nhlanhleke baba seselini ngase ngiyawuthatha nje. Muhle impela umuzi wakho. Ntombi. Ma, ngiyabonga. Muhle kakhulu. Kudlingeka phela lokhu. Engaka nkosi yami. UJehova. Angize ngishiye nakumali. Yini ke? Ayi ma, angazi. Ngize nje iyangixhiya. Ma, uyabulala ma. Akwenzi Wayesuke inyoka emgodini. Ucabanga ngizobusa wena mina angizukuzwa ngawe. Usukhohliwe ukuthi mina nguZondiwe. Zondiwe kayi-one. Yabona into ezoba ezokwenzeka manje. Ngiyelishi ngawe ke manje. Ngiyelishi ngawe. Ungabe umthemba umuntu usemhlabeni. Ngamane uthembe inja, ulokhu uthembe umuntu. Lifa. Ukhonze kuyihlo umtshele ukuthi mina angenziwa njalo. Yifa njalo. Hey, ngiyabonga kakhulu Mr. Khoza. Ngiyazibuza ukuthi ukuba uzamfaka isikhathi bekuyoba yini nje. Patient. Sisi, awukaze ungichazele yonke into. Ukwenzakalani? Manje awuqale kushiya. Eish, okay. Awumonge nje umama. Eish, awumonge nje umama wegane ubaba. Isitori eside, but I'll make it short. Ngiyacela sisi. Ngicela ungitshele yonke into. Ukwazi ukuthi ngitshele everything ngalesikhathi. Hey. Kusho ukuthi bhuti kwasho mbala. Kwase kuphoqa ukuthi ngihlale naye lo mama. Isikhohlakali somfazi. Please, sibuya ngokuyazi. Angitshele, ngixolele kanjani bese kwazi ukwenza into ezinhle? Hey, mina bhuti bengithi uzoshintsha yazi. Wonke umuntu uyadeserve ukuthi ube nesibindi. Hayi sisi, lo muntu uhlukumeze almost impilo yakho. Yonke into umuntu anayo ukuthi akushintshe. Hey, bhuti yazi nami ngiyazisola. Kodwa ngiyabonga ukuthi usindise impilo yami. Angitshele sisi, yini afisa yona? Ngicabanga mhlawumbe ngicela ngoba nje Eish, khululeka Mr. Khoza. Khululeka Mr. Khoza. Yena uzojeza, ufuna jeza, kodwa ngendlela yakho. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Bantu. Kade sihleli la ngaphandle noma naye akabuyi, sekuphela usuku lonke sihleli la ngaphandle. Kuzomele ukuthi ngenze iplani, uthole ukuthi singena kanjani la endlini. Sawubona baba. Yebo njani mshana? Ngiyaphila. Cela ukubuza bandla ukuthi umama umgcine nini? Abantu bala ekhaya kade kabahamba. Angibazi bayaphi. Wena ubuyaphi sobuya nabantwana nje? Abantu bandla ngithanda indaba. Cela ukuthi uzongisiza ukuvula la bandla. Kuyangezama. Ekugcineni ngane yami kwazwalala. Thi umama manje ayenza icebo lokuthi singena kanjani la nangubaba wasenext door uyeza naye. Yo, Nkosi yami. Ekwazi kwaba mnandi ukuba nemali, Jesu. Uyabona nje la bengikhona izolo. Ye? Bengizizwa nje ukuthi ngihambe emafini. Khothamelwa mina. Hey, yazi yamnandi impilo. Yazini? Hayi ngayidla imali, ngiphila impilo emnandi. Ngiphila impilo emnandi iyangivuma, ngidla soft life. He? Awesondiwe kayi-one. Hey. Yazini, ngiyazibona nje sengiphila impilo nje ephila abantu laba abavela kumabonakude. Shoda yona nje la madlazi anemponjwana nkosi yami. Ah, ngaze ngayidla impilo. Soft life, imali, ithi mina. Hey, hayi. Jesu abozi nje indlela eyehla ngayo kuyasho ukuthi iyehla nje emalini. Ye? Egazi ntombi kuphi nge? Ngidla imali yakho ungibone nje ngidla imali yakho nje. Ha. Mina ungabomthemba umuntu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungabomthemba umuntu usemhlabeni. Ngamane uthembe inja kulokhu uthemba umuntu. Ifa. Ukhonze uyihlo umtshele ukuthi mina angenziwa njalo. Ifa njalo. Hayi, yabona ngisho noma kungathiwa nje ngikhethani phakathi kwemali nontombi. Hayi, mina ngikhetha imali we. Ngikhetha imali le ngane ngiyanyenyanya, ngiyamnyanya lo mntwana hle nkosi yami. Yo ngiyamnyanya, ave ngimzonda, ngikhetha nje imali. Okubuhlungu sokuyiko lokho nje ukuthi ngidla kabuhlungu nayo le mali ngoba angazi ukuthi amaphoyisa ayangifuna noma yini. Hayi kodwa ngishaye isithula msindo. Lapha abahambe kabi. Uzondiwe mina kayi-one. Isithula msindo into engasukumi phansi nje. Thulile nje, clean job nje. Yeah. Soft life. Khohlwa ububi. Eyazi yamnandi imali yale ngane nkosi yami. Ye. Hawa. Hayi, yilo ke sisileyo. Ngizamile. Kodwa ngakuthola esaqopheni eliphezulu ngokuthi ufonele. Ukuthi ngikuze ukuthi ufuna room elicashile nenginganakekile. No. Hayi, lihle bhuti, lihle kakhulu ngiyabonga. Li right kakhulu. 71. Ukuthi sisi umsebenzi wami ukuthi sonke isikhathi uhlala ujabulile. Eish. Hey ngiyabonga bhuti. I can't wait ukuthi ngimbone uZondiwe emehlweni. Face to face, woman to woman. Kodwa sisi angiboni sikhona isidingo sokuthi ubhekane nalo sisi. Wena mshiyele kumina. Mina neteam yami necebo lokuthi ajeze lo sisi. Ngecebo engiphe kwami neteam yami. Liphi icebo bhuti? Futhi ulithatha isikhathi esingakanani? Hayi khululeka. Shile kimi konke lokho. Yena uzojeza. Yabona yena uzokhokha konke akwenzile. Nengane yakhe phela seyibuyile. Ishaya umhlaba. UMandisi ubuyile? Ubuyile. Hayi. Cabanga ukuthi nami nginecebo for yena. Nami ngizodinga ukwazi lelo cebo. Uzokwazi ukuthi usebenze. Ngizokusiza. Siyaphela phela manje le mali. Kufuneka ukuthi ngenze nje into engangifakela imali nje. Ngiyayenzani kodwa nje engayenza ukuthi le mali nje ibe khona nje noma nje ezongifakela imali. Hey. Kudingeka into ezongifakela imali yazi nkosi yami. Kungabi nje imali ephumayo, kube khona imali engenayo. Hayibo girl, my chomi. Unjani mngani? Hayibo mngani. Usho ko angazani nabo DJ mina mngani phela. Phuma nendaba ngizwe mngani wami. Usho ukuthi kuzobe sikhipha nje lapha. Hayibo mngani. Hayi. Mngani angazani nabo DJ. Oh. Hayi khululeka ke mngani wami. Sobe silapho shomi. Ah sobe silapho nakhululeka nje ugcwala ibhavu. Imali ibhakwa la kumina phela mngani, sukhohliwe yini? Hayi siyabangena chomi wami khululeka. Sobe silapho mngani, izwa ngami wena sobe silapho kuyobe kubukwa thina nje. Yebo mngani. Hayi kulungile ke chomi. Akhululeka ntombi. Alright pho, alright mnganami sokhuluma uthi ngilungise ke. Sharp my chomi. Oh DJ bani bani, hayi ngiyakutshela wena, nginentweni. Into engiyoyibuka nkosi yami, into engiyoyibuka. Take back outfit. Ngena. Ntombi sisi. Ubeba yini la? Hayibo, Mandisa, look at you. Ukushayela umhlaba sisi owile bhu phansi yini? Hey, ntombi sisi. Ngifunda olukhulu empilweni. Ngifundile ukuthi ungabumbuyi umuntu phansi. Kosa, kosa. The sky is the limit. Ngifunde lukhulu. Ya, ubumanga. Sesicacile ukuthi kade umama wami la ngoba ngikhuluma nje ngifica amabhodo abolile. Mandisa, yazi ngizilana ngithi ngizokubheka. Manje nje ngizwa ngiphelelwa amandla. Igreshi zani lesi kwenzakaleni Mandisa? Kwenzakaleni? Ngahamba nasisi nomfana onemali. Yonke into beyi-right. Kodwa ithi ngomva ukuthi aphelelwe umsebenzi. Waphuza Monday to Monday. Kwavele washintsha yonke into. Hayi, ngiyaxolisa ukuzwa lokho sisi. Ubuye kunzimeni musa. Uxolo sisi. Eke kwenza ingane ekhanda Uxolo sisi. Sisi, ingane yami. Hayibo. Bayitholela isitredeni lengane. Ubaba wengane angijaha. Yateqa kungakafiki isikhathi. Hawu, Nkosi yami. Buka intombazane enhle kanjena. Hayibo, Somele ibhodlela. intombazane encane enhle kangaka. Hayi, Mandisa. Ungitshela ukuthi unika lo mntwana umdoko. Hayi, hayi Mandisa. Hawu. Inangakhi le ngane? Not too much sisi. Cha, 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 cha. Ingane ena 2 months idla umdoko. Hayi Mandisa, hayi awukho serious. Hayi cha kodwa Mandisa awunamahloni inkosi. Umntwana omncane kangaka umdoko. Hayi bo, hayi cha. Hayi, hayi. Khona kungafika la sisi. Nami ngiyabona nje lo mdoko. Nalutho. Hayi kodwa cha Mandisa awunamahloni inkosi. Inangakhi le ngane Mandisa? Not too much. Yo. Cha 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 kodwa Mandisa. Ah, incane kabi le ngane for ukuthi ungayinikeza umdoko. 2 months Mandisa. Ah, cha ngeke. Hayi. Hawu. Mncane kabi lo mntwana for ukuthi ungaloku umfida nje umdoko. Mandisa futhi le ngane ishintshe iphampasi. Kumele uthole yonke into. Imali esheshayo with KK Investment. Hayibo, faka imali ibuye isiphindeke kathathu. Hayi, hayi, isemthethweni nje kodwa lento engiyibona la. Umngane angangifaki kwi-game ke manje. Hey, ake ngifune ngizwe. Hayi bo mngani. Mngani sengidlala igame la. Hayi bo mngani ngikhuluma ngale message engiyibonayo lo ngisendele yona ku WhatsApp. Mngani imali ephindeka kathathu ufuna ukungitshela ukuthi zonke lezi zinto onazo wathenga ngonyaka owodwa. Hayi ngifake phela mngani nami ngiyayifuna imali. Hey, mngani kodwa ke ungalingi uze ungiskeme mnganami, mnganami uyabona ukuthi ngithanda kanjani mngani. Thula ke. Hey mngani ngiyayifuna imali, ngiyayifuna imali. Yo ngeke ngiyeke. Ngithembe wena mngani wami uthi ngisenda ama details ke. Dropa phela mngani ngifaka ama details yini manje? Yebo ngiyayibona ku right ke mngani. Sharp. He, umuntu usezoba rich ke la. Ngithi 300K phindeke kathathu ibuyiswe u-900K. Kodwa umngani ngabe ungitshele eli nayo le nto leyazi. Ngabe ngayifaka nje yonke le 500K. Ntombi ukuphi uzongibona ngidla imali sengizoba imillionaire ke manje ngimillionaire kamampela ke manje. Umuntu kumele ufunde nesilungu yehe thaba tshela wena he azoke he yangibiza ama-1000 ye kusabusa ngempela he ntombi he kazukuphi uzongibona ngiyimillionaire. Awu uzondiwe, wadla uzondiwe. Hayi ngiyakutshela wena. Sele kahle nje kodwa. Hambile. Hey. Set. Hey washesha umngani naye ukuvula. Nkosi, Nkosi unami, unami, unami. Awu ntombi ngiyakufisa ngabuyeza nje uzongibona sengimillionaire ngemali yakho. Uzulala mntaka antiza. Sowugezile sewumuhle ngithi manje. Ngena. Qoqo. Ngena bo. Ngaphela sisi. Kunjani? Mr. Costa. And then ingane Eish, ingane kaMandisa lena. Ngihambile ngayombona. Hayibo, uMandisa unika umntwana ibhodlela lomdoko ona 2 months iviki lonke. Hey, kodwa ngane nhliziyo yakhe enhle. Kungani abantu bathatha advantage ngale? Hey bhuti, yazi selokhu nje ngispend isikhathi nalo mntwana. Ngisiza nje ngizelwe kabusha, ngisiza nje amanxeba amapholile wonke. Uzelwe kabusha. Bona selakwenza izinto ezinjena. Hawu, ushadlala. Hey bhuti, asingajezisi ingane ngamacala abazali bayo. Hey, khona khona iqiniso. Eish, shothi mina ngiqhubeke nale phela. Since wena usuku. Cha bhuti. Hayi bhuti, lokho akusho ukuthi sekukhona okushintshile. Ngicela uqhubeke naleli cebo bhuti. Okay, hayi. Usale sathandana. Hayi ngiyabonga bhuti. Sambona. Ntombazane ya antiza. Ngena. Ngiyaphila sisi. Hey, ngiyaphila njani bhuti? Hayi ngiyaphila la. Ngithi nje ngizokwazisa ukuthi today is the day. Ngithi cebo lethu lisebenze. Hayibo, yazi bona ngizingitshela ukuthi icebo lini lelo. Icebo lini lelo? Wena nje kumele ukwazi ukuthi kuzomele ungibone. Hayibo. Anyway, see you. Awu kanjalo nje. See you. Azicebo lini lelo? Silale phela. Ayibo, umuntu ulala kanjani vele kumele azongenelwa imali nkosi yami. Hawu, sekuzoku-4. I'm sure singenile imali yami. Hayi. Hayi. Hayibo. 00 kanjani manje? Hayibo, u-90K wami lo ukhona le accountini wona uyephi nkosi yami? Hayi. Hayibo. Eh. Phindi lo somela ngichazela ngeke. Pho yona le mali kumele ingene iphi? Mana mengaka. Ngabe ngimnkosi wami Simakade. Voicemail ngemali yami, voicemail ngemali yami nkosi yami, imali yami engaka ye. Imali yami engaka phindile ungenza njani nkosi? Ayo, yo, imali yami engaka. Imali yami engaka nkosi yami, scam ngangishilo ngisibonile ukuthi imali yami. Ye, imali yami, imali yami. Nkosi yami, nkosi yami usebenza kanjani ngehawu ngehlelwa yini nkosi yami imali yami yonke. Oh, ye. Nkosi yami, imali yami yonke, imali yami yonke. Phindile, yo, imali yami yonke. Ngizoyenza njani nkosi yami yo. Voicemail ngemali yami. Nkosi yami. Imali engaka, yo. Imali engaka. Sisonke-ke isikemu sisimsukile imali yakho. Imali yakho i-akhawunti yakho. Hayibo, angikhona imali yami yonke. 390K. Hayibo ngiyabonga ngiqede. Uyenza kanjani vele? Hayi khululeka sinenze investment engekho emthethweni. Abangani bami bamskema. Sabe ngenza abangani bami ukuba basondelane naye. Ukuze bazongiconvince ukuthi le investment lesiyenzayo isemthethweni. Khona uzogalela yonke imali khona. Wayifaka. Hayibo. Yazi ngiyabonga. Ngiqede futhi ngiyabonga. Yazi I owe you my life. Hayi khululeka sisi. Uyabona manje Shit. Mangiqeda ngaye. Ngingabona shawo yini. Yabona kumanje ukolata irent. La khona ukolata umastand irent ya 3 months. So ngisiqiniseko sokuthi umastand uyamxosha and the option anayo iyona. Yo ngiyabonga. Ukuthi abuyele ekhaya. Yo yazi ngibhuti. Kusamele manje ngibuyisele ingane back kuma wayo. Isikhathi soku-actor siphelile manje yabona yini? Ngifuna ukubabona bejeza ngikhathele kuba umatu wakhe noma wakhe. Isikhathi samagame siphelile manje. Hayibo. Akajeza. Okay, kutrase kushoda ukuthi ngitransfer imali kwi-account yakho. Senze claim yethu. Yo yazi ngiyabonga. Yazi abajeze. Ngifuna ukubona bahlupheka impilo yabo yonke. Anything for. Yo ngiyabonga. Malakhe izongena anytime from now on. Yo. Hayi ngicabanga umsebenzi sengiqedile sisi. Yo ngiyabonga bhuti ngiyabonga. Anytime ukhona. Yo. Yo ngiyabonga Mr. Khoza. Ngiyabonga kakhulu. Yo ngiyabonga. Ngiyabonga ngiqedi. Yaza ngikholwa. Awangeke mama ngengane. Ucane nona ukuba umbulali ngoba phela mina ngikwazi umthakathi kuphela. Ukhuluma ngani manje wena? Ngibulele bani mina? Mama, wena ubuzama ukubulala uNtombi. Yazi mama usathane. Uchaza ukuthini uma uthi ngibe ngizama ukubulala uNtombi? Uchaza ukuthi uNtombi uyaphila and ukhona lana. Ntombi sis, ngena. Awu, Zondiwe thanda baba. Inyoni ndiza le. Siyibambe la. Umhlaba uround sis. Hey, Zondiwe uwile nje umpunga pu. Zondiwe. Ubuzama ukungibulala. Zondiwe. Mina ngeke ngize ngife ngibulawe wuwe. Angeke ngivume ukufa. Ubaba wami uhlezi engibhekile ngaso sonke isikhathi. Futhi ke angeke aze angilahle. Angilahlele ezandleni zakho zikaSathane ofana nawe. Ntombi ngane yami ngiyaxolisa ngane yami yezwa. Ngicela ungixolele. Ngiyacela ungixolele kakhulu. Ngiyacela sisi ngicela ungixolele kakhulu ngane yami ngiyacela. Ngicela ungixolele ntombi Nkosi yami ngiyacela ngicela ungixolele hle. Kuye kwaba yiphutha yazi. Ngilinge uSathane ngilingekile mntana ngicela ungixolele mntana ngiyacela ngicela ungixolele hle. Ngiyaxolisa ngane yami. Hey. Hayibo. Hayi, come on Zondiwe. Save your apology. Yazini Zondiwe. Uyabona ukuthi uyisilima kanjani? Zondiwe. Uyabona lama investment obekade sikufake kuwona. Nalabangani laba bakho. Bebekade bekufakile kuyo yonke lento yemali. Bebekade behlukwe yithina. Nabantu abasebenzisana nommeli wami. Le mali ebekade ikwi-akhawunti yakho isingakumina. Zondiwe, uzama ukungibulala. Wangitshontshela imali Zondiwe. Konke lokho Zondiwe sekungakumina. OkukaKhesari kukuKhesari manje. Wena nje uyobolela ejele futhi sikhuluma nje amaphoyisa asendleleni. UnguSathane, ungumbulali. Sisi Ntombi, iphi ingane yami? Isemotweni sisi. Ngiyaxolisa ngane yami ngicela ungixolele sisi angeke ngize ngiboshwe sengimdala kangaka. Awungixolele hle ntombi ngane yami ngiyacela hle ngicela ungixolele hle. Yo, ukwenziwe Zondiwe. Okungaphezu kwalokho wazama ukungibulala Zondiwe. Ah. Ah. Hayi, ayihambi kanjalo. Ma, ingane yami ayiphefumuli. Hayi uchaza ukuthini? Ayiphefumuli ingane. Uchaza ukuthini Mandisa uma uthi ingane ayiphefumuli? Hayibo. Ingane ibilele nje mangisuka nayo lena. Kwenze njani ngengane? Ntombi. Ntombi. Unenhliziyo embi ungusathane. Uzama ukuphindiselela ngokuthi ubulale umzukulu wami. Ma, ngingayenza kanjani leyo nto? Angiyena umbulali. Usathane ntombi uyangizwa ukuthi ngithini? Ungusathane. Angiyena umbulali, angazi ukuthi kwenzekeni ngengane. Yayibusa ukungibiza leyo nto angisiyena unyoko wena. Angisiyena unyoko sathane. Ingane ingenani? Ntombi indlela yakho yokuyiphindiselela le ngokuthi ubulale ingane yami. Indlela yakho yokuyiphindiselela le ntombi. Cha sis, akusikho lokho, angazi ukuthi kwenzekeni ngengane. Nawe uyazi angiyena umbulali ma. Angisiyena uma wakho. Uzenza ngcono kanti usathane odlulele wena. Ungabulala ingane, yazini ingane. Yenzeni ingane. Kodwa ma ngingayenza kanjani leyo nto? Ma, angiyibulalanga ingane kaMandisa. Le ntombi ungibulala usathane wena. Usathane wena ngane. Phuma la ngane, phuma. Ma, ngiyaxolisa kodwa akusikho. Mandisa fonela amaphoyisa. Fonela amaphoyisa. Ayikho yonke le nto. Ma. Usathane wena. Uzenza ngcono ngami wena. Ma, Uzenza ngcono ngami usathane odlulele. Udlulele ingane ingendawo kule nkinga lezi zala ekhaya wena. Usathane. Usathane. Kumele uboshwe nje wena ngeke umzukulu wami. Ungenaphi umntwana? Ungenaphi? Ungenaphi ingane? Akukona lokho okucabangayo ma, angazi kwenzekeni ngengane ma. Ngeke, ngeke, mbulali, umbulali wena, umbulali wena sathane.